Igcokama elisha seliphenduka ipipi lipipa umngani walo uNgizwe mfamchuno ngokubingelele lapho ngamukele mbukule emakhaya kwesimanzonzo bothulela khona indawo zaMaskand ehlabahlosile neFenskadi mbule emakhaya ke isikhathi masikanje ukuthulela indaba zokuthi mina eminingi ngempela isikhomba igcokama elisha ngokuphenduka ipipi kusabalala ivideo lapho khona kuzwakala khona uNgizwe mfamchuno ekhuluma kabi ngosokondlwa sekandla ukwazi tsele kusolala ukuthi igcokama elisha ke liyirecordile le video labese lisandela lo sokondlo lo sokhumbula ngempela ukuthi lo sokondlo lo uwabo sokondlo kakhulu engomeni zemjikijelwa kuthe sengidlula umjikijelwa ke ube sokondlo ngempela osethola la kakhulu ema CD akhe igcokama elisha ube sesebenza igcokama elisha kanti futhi namanje sasebenza nalo igcokama elisha kusolala igcokama elisha ukuthi ngempela lithathe le video emva kokuthi lirecord uNgizwe ngaboni la isendela lo mculi lo noma lo sokondlo lo ukwazi tsele ubonakala ngempela inkundla zokuxhumana sekhala ngempela ukuthi akazi ukuthi wamdlelani uNgizwe uzokhumbula ngempela ukuthi lapho eboshiwe uNgizwe yena lo sokondlo lo wakha ikondle nabanye osokondle ethi uNgizwe akakhishwe etilongweni nangempela kuyayibuza iphendula ukuthi ngabe wenzeni kuyichunu engaze ekhulume kanje kodwa abantu abaningi lapha ku Facebook wamduduzi ngempela ukwazi tsela ukuthi akangayilaleli lento eshiwe yichunu bukele emakhaya ke nathi video lapho khona kuzwala ngempela ichunu limhlaba limhlikiza lomfana noma lobhudi wasekandla ukwazi umfokatsela ake hlangana ne-comment section ukuthi wena lolu daba ulibona kanjani njengoba abanye abalandeli basho ngempela ukuthi kade gxeka uKhuzani ukuthi urecorda abantu masexabene nabo basidlala ama-record abanye bathi kunjani manje uma igcokama elisha serecorda umngani walo lihambe liyotshena omunye umuntu ngalo video mbukele emakhaya ke ake hlangana ne-comment section sizwe umbuzo wakho ukuthi umbono wakho ukuthi wena ngabe uyibona kanjani le ndaba siyabonga masipala inkandla lomfana lona ukhona kumaqhawe senkandla hayi kahle amobelithisa umzinjana ukwazi takiwe nje ngeke nje akolona igama simba le bamthanda udabafazi hayi abamthande kodwa bamthanda abafazi ukukhuluma ugesa ngamaqhawe enkandla hayi lo ngidayisa angeke ukubone lokho ummiso nomatshana ngeke uyibone hayi iqhawe lasenkandla le ucijile kufesike kodwa akayike hayi lapha hayi hamba yedwa la hayi wena mfaka uprenuthi wena ne-dobs uzoba right afake iprenuthi ofaka iprenuthi uqashe yebo kodwa wasazidlula iphimisa indoko zami